Betul apa aja namanya? Yomela ngani? Ngapha. Betul aja kok kasapa. Isos. Ayobona ngaso ngapha enkhomas. Sawenza ke putha phela ngishawa phela ngoba uyashaya. Kodwa ayakulunge. Ayakulunge. Khathala le. Angiyeke manje. Kaso khathala kunaso. Khathala. Safuthi ngaba sengifela nyanga. Hayi namhlanje. Hayi. Awusho wena. Njalo madoda siyakhona thina badala ngoku. Siyakhona thina badala ngoku. Vela ngulala vela. Vela kuphelile ngakuthini manje. Bakabe yami. Vela utshela ihawu lakho lapha namhlanje vele kube participate ke namhlanje. Ngaku utashe kanje. Vele sikithi ngale ihawu namhlanje. Othi kaba ngishaya ividiyo yakho ngale ihawu lakho. Awubhaqa namhlanje uthele. Ngoba lo ubhaqa udenjela. Yabona namhlanje sengwakabhaca namhlanje. Ewasize manje. Yabona khoza kabhaca namhlanje. Ubhaqa namhlanje manje. Ufana nami uyamthuka nje lama mina ngaze ngidako odambela umhlobo wesiqwayi manje kwezobona ngazi nasi sasa umhlobo manje sithi ukhothana njani la bazongila noma yini yakho esifunayo lapha ho uthi ngihambe kangaka khona njalo injana hayi njalo injana njalo injana
สู้หน่อยฮัทบนนี่ด้านนั้น Hey!
Ay, bona kuze bekuze la. Ngani khetha phela. Siyacela bafowethu abantu abasathandwa ingqondo bangasebenzisi badla intelezi ngoba inhlungu ziyagulisa. Ningaphatheka kabi nina nenifikayo angeni lapha kodwa sibhekeni into esiyikhothayo bafowethu ukuthi ziya kanjani ukuza kwethu ifamily bafowethu mhlawumbe ngelinye ilanga iyosiphilisa asiphatheleni kahle hayi ke mhlawumbe ukhona kade engikhalela ngaze ngasondela bafowethu okade engikhalela ngasondela.
Gracias.
hayi kube mnandi kakhulu emdlalweni mafowethu njengoba nibona nje sidlalile nje kamnandi funa insizwa khona cha siphatha kahle kakhulu nalezi insizwa sihamba nazo zawabhatha konje ukuhloniphana kwethu akekho ucabana nomunye sibambisana nje kahle njengengane zandawonye saphathana kahle kakhulu ngiyabonga ngani zakwethu Always, always is. Always is done. Asekunjalo babhekana ngaba inkunzi yami lapha kusho kwange kweshaya kumuntu into igolo la umsini wami ngizosho kanyo inkunzi amadila kwazi yaza makhanda babheka hayi sesikhona babheka khona sizwe lesifukile futhi sibonga nje manje sesubhaqa ke manje sesubhaqa impela lahlaka intemba manje lahlaka intemba manje subhaqa ke manje ubhaqa impela ke manje hlangana nobhaqa sayiya sishaya insizwa baphela Lindosi uzwa kunjani kumnani kanjani mkhomasi ufika khona ngifuna ibone insizwa ngakini ukuthi insizwa mfowethu ayixabani ngafika bonje wena usuka le uthaya kambe kubi sibizo sakho emtubu emanabele nombhemo usamba nombhemo le emtubu namhlanje sihlangene futhi kanje simbumba futhi ngeke olubhaqa luthi wensizwe yaphi uyabale wemfundo yaphi uyabale wemfundo yaphi uyabale wemfundo yaphi uyabale angithi ngizomshayise uwe wafuwa wabale angithi ngizomshayise afuwa wabale ngibhaqa futhi ngemashayise yakhanda babhaqa abantu Iba